uthi ungakhali phela umfowabo la hayi lutho hayi ukhala lutho ukhala lutho ngazi le nkani yeah isimemezelo ke isimemezelo futhi nginaso isimemezelo enginaso esokuthi kusukela manje uma kudlula le competition eMother of All engikuyona vele sengikuyona already uma kudlula le competition engikuyona ngiyocela ukuthi nanoma yimuphi nanoma yimuphi umhleli mhlambe noma wama awards noma mhlambe uma competition athi ngiyacela ukuthi mina angicount out akusikhona ukuyithwala noma ukuba phezulu but ukubalekela ukukhuluma nokwesaba ukukhuluma angikwazi kangehlula ngakuchaza lokho naphambilini so ngiyacela abafowethu ukuthi emva kwale competition eMother of All indaba ama competition ngiyayibonga ngiyaku-announce lokho kunoma yimuphi umuntu ojwayele ukuhlela ama competition ngiyacela ukuthi eminyakeni ezayo kusuka la kuyale ngiyacela ukuthi indaba yama competition ngiyayibonga futhi ngiyayibonga isiyohlangana nje emcimbini uma ngizoperforma sihlangana lapho singabalandeli siyajabulisana